Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke chaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Ubhalile uthi mina ke ngenokuphupha ngijahwa ngesikhali ngabe ke lelo phupho libika ukuthini ukujahwa nje ngesikhali noma ngabe siphi uma ukuthi umusha ngicela subscribe ungakhohlwa phela ukusifollowa ukuze ke uzothola ama notification uma ke sengiphendula usubscribe ku YouTube. Uma ke kube ukuthi uphupha ujahwa ngesikhali suke kukhona izitha enjani ezikuzamayo ezama nje kulwa nawe and uma ungalwi zizokunqoba uma uphupha kanje kumele usukume ulwe ukuze ke kube wena oyinqobayo lesitha kufana ukuthi ke uma uphupha ubulala inyoka uyibulala ife usuke usinqobile isitha lapho kanti makuyiyona egibela phezulu kwakho ngathi nje iyakunqoba idila nawe mhlawumbe uzovukayo isitha sikucindezela ngempela lapho. Uma nombuzo ubuza ku comment ukuze ngizokwenzela yakhe video nawe ngikuphendule ungakhohlwa ukusubscribe nisale kahle.